La angifuni mina umsangano womuntu ozistressa ngento eningi. Ngifuna umuntu othi mina ngutishera noba I am a teacher. Ngisebenza education kodwa ngitisha ingane zesikole. Ngifuna umuntu othi mina ngisebenza ngabantu yazi ngenza lento but into yami isikhathi esiningi ine crowd. Yabona madoda asidlali yabona makuthiwa unayo into usuku unayo abangenayo abakuyeke bangakuboneli. Uyazi ngitholelana if uthisha vele lo mthulo lona uhamba nalento abathi dolphin namababaza nginawo. Ngitholele la kudlala khona ingane. Isida istradi selokishi yakho indawo kuyona. Istradi nje indawo hayi ukuthi ingane uyibona indawo nje wazi ukuthi lana ingane azibuye esikoleni lana ingane nakutheni ziyadlala nanoma iground but ingabi nabo labo bhutlela sebedala sebekhulile kanje njengami uma ngibuka nje yabo. Thola nje inhlabathi yalapha lenhlabathi ngifuna ngalamacephe lamaspoon lamancane la esihlangawa singabantu labadala. Hayi kodwa ngizokucaba ngizokufaka lento bese anginika scoop angisebenzisa isigubhu mina angifuni umqondo isigubhu esama kusona sakho ngizokucaba ngalento. Hayi mkhulu yabona nanoma ungupolitiki ngeyiphi indlela nanoma hayi mkhulu yabona singakhuluma nje kakhulu hayi mina ngifuna 0727447804 uSolomon lo whoever you at ngithinte as long usemzansi makhosi ngiyabonga.